Oh, babe, I mean, Nonko. Listen, I know this is not an easy thing to deal with. We are both in this mess, but at the end of the day, we have to face reality and move on with our lives. What do you mean, let's just face reality? Pay one, Kalba. Oh, believe I'm going to tell about but to hope to Listen, I know it's a very difficult situation to deal with, but right now we just have to face it. There's no other way. You're my sister, and let's just forget about it. Abantu abasuka la basuka khona then bazosimoshela impilo nje wena uyabakholela impilo yanthana. Okay. Ngihlala ngami. Yeah. Uyazi ukuthi le nto iqhutha ukukhuluma khona manje like akusilo iqiniso. I loved you. I mean, I still love you. I still do. But okay. We cannot be in a relationship. We're supposed to be siblings. Like we are siblings right now. Ngiyacela ngicela singabavumeli bangene phakathi kwethu. Ngiyacela because mina nje ikholela yonke into bayithethayo nje ayikho. We cannot do this. Okay. Ngiyakalo. Gogo, unyakalo ngumntana kaTatomkhulu. Gogo kuzowenza ngani phakathi kwakhe nomama? Hayi andibelieve le nto. Umalume ibe unyakalo emalume wami. Hayi, mbali uyanjani umamakho? Yo. Oko bezivalele ephayirumini. Akafuna umuntu ongenayo, akafuna ukutya. Ogelila, I prefer and I blame. Nami ngifibindim, hayi ngiseningcwabile mshem. Angeke kaloku umuntu ebendithandana naye jikijiki sekuthiwa kubhuti wami kanjani? Hayi ngeke. Sanibona. Hello Malume. So, makhona kusho ukuthi nami nobuntu sihlobene. Yimbali. Sihlobene kanjani nawo manje? Awumenyana mbali. Mbali, ayikho ongayenza kitchen. Oh, ubuntu ngiyabonga ukuthi uze nonyaka and ngifuna ukuxolisa futhi ngalento eyenzekayo. But ngifuna uyazi ukuthi thina besingayazi yonke lento le. Ngizohamba mina. Ngicela usale unakekela umntana wami. Hayi mama ngisaba umenyana uyibambelele. Sixolisa kakhulu ngene ngomeni mamezala ngene ngomeni. Mamela la. Uyabona ngisuka late le. Ngizela lento lo ngitshela yona manje. Uyabona umshana wami lo ukhuliswe yimi nosisi. Bokuphi wena zonke lezi sikhathi? Namuhla uzongithothi simnakelele umshana bokuphi zonke lezi sikhathi? Uyabona lento ngibizela yona ngathi ayikho. Ngizovela ngihambe mina. Ngiyazi bonke. Kuhle ngowazi uyabona nanga ufuna ukuba ezempilweni komshana wami kumele wenze izinto ngendlela erayo ngokwesiko mshana uyabona lento ngizelela ngiyabona ukuthi ayikho asabe mshana wami so masabe mshana. It's fine Malume, you can go because I still wanna talk to umamncane. Oh uyasala mshana? Yes. All right hambile mina. Ngiyabonga nyakalo mntana ngokumpha ithuba lokukhuluma nawe. And thanda ukuxolisela ubaba bakho ungabi iphathi impilo yakho bekazi ujabula ibekazi ukuthi unonyana kodwa ngizohamba mina ngibele emsebenzini ngizame ukukhuluma unongo akafuni ukuzwa lutho ngicela ukukhulume naye but into le yakho nonongo kufanele iphele because nobabili ngiyabantwana bomuntu ngicela usalomnakekele. It's not going to be an easy thing to do, but I'll try.